Ndodana uthi yini lena yafika mkhithaza phesheya wasiphiwe ayazi uMamota Yamkitaza phesheya wanjani? wajika Wabuya. Yakulimaza lento Mchunu. ubukhunzi bephethe yabona lobo mkhunzi mfethu ujike phesheya bese ngathi bethe ugibela into eyisekho oli uphindele khona abuhlako yabona phela yena phethe thina siyavuma sivumele phansi kweyingubo kodwa sibuye siphumele ubala futhi akwamkhonzi ke Umaze njeni umgodi? kodwa ngamsola imizwa yami yokushi Ngokwakho uthi uyayithatha igame lapha nenkandla. Umgodi lo yana. Hey. Ngokwakho uthi uyayithatha igame enkandla. Wasoqediwe kwezulu labuyela velela khithika-ke ukuthi indidi zase ziyayisisasekuhlelwe konke ngomu. Hawu kahle wena usho ukuthi aniphelelanga. Awu madoda shothi uthi sika siphelelanga. Right ikabe yami. Ithi mina Yini manje? ithi mina kuloko mncane kancane njenge-force lesiswephu usehlula into elula nje umgodi uphumele ubala avume uKhim bakithi uKhim ushaya manje into onyaka nonyaka. Yiphi hit ekhisho uKhim manje? Hawu maningi amahithi nawe uyabona nesidudla lesajola naso umgodi ngoba methe kwakha umthibela usethandana noJumba mina ngiyazi le nto Uba ngani nenkabi yami ngempela? Imnandi ke le ngoma lethi noma ungavala. mnandi inkingi iwuye into ezimnandi kakhulu iwuye wabe vala yabo Wena bevala. iwuye qo uyayiphahla la Ngibuza ukuthi Mchunu yiphi hit ekhisho uKhim? uyabhubha Yiphi? ama-hit after hit iyaqama ngqengqeshe yayilalela ukomdonsile unomthatha kancane uhlambile lokho ukomdonsile Ubani komdetsile uKhim? Ay uhlambile ukomdonsile wathi kunamoya into ngivula kubusathi ukuyibhula mawibase kuyenza ukuthi uyabuyala amehlo gugugugugu athi kuphethwe isisu hayi ke uzobona hayi manje nithukile ngoba phela mani silwisa phela soyenza isingili mani silwisa. ngeke emzenyenzi singili ngeke ngalo leliyazi umgodi izwi lakhe lokubonda indaba ile indaba Hayi phela singayihlohle yakwethu sithi yena shona estudio okay. inkinga iyodwa manje umgodi akakwazi ukusebenza ngaphansi kwengcindezi ngoba le umsindo ongaka ngoKhim umgodi mina isaluleka nginika sona akabuyele egudi akhiphe ngogudi ngoba sekupholileke somxolela-ke. Hayi kunzima ngaka phela thina sibuyele kuguda asona phela amavukana asanda ukuduma manje. Hayi Sine fan base thina. Fan base lana yani kulezo izani ngijabula yini ujabulisa yini kangaka? Tito kanti wakhuluma ngathi niplanile nje khona niplaneni kulonyaka yini ithini kanti vision yenu ngale ngoma niplaneni nizosha unyaka mhlambe oh mase hayi uyinkinga nje vele sidala stage uyaperforma nje okay uyinkinga hayi
Uyinkinga vele state. Umntana ngokushubisa ngokungahlali phansi. Uyazi ukuphileka. Hey. Adathi yena yawonja yini. Hawu uyinkinga vele uyinkunzi isidalo. Hayi inkunza. Uyasiphithi. Awukwazi phela ukuphika ibhodi waliphekayo. Ingane yampela kodwa manje kwafanele kube isikhariji lena. Wathi mama wathi ujofile Hey, izokubona kambe yami ukuphi izokubona.